Ake sikhulume ngesifuba somoya. Lesi yisimo esenzeka ezigulini, esibenza kube nzima ukuphefumula, kube khona ukuhogela, kanye nokuba nokuqina esifubeni. Lesi simo sivame ukuqala ukuqheka kuthuli, izakhi ezihlukahlukene zemvelo, kanye nokuchayeka kumakhemikhali. Futhi kwesinye isikhathi uma imindeni yeziguli inomlando we-asthma, isiguli singase sibe nethuba lokuthuthukisa i-asthma. Isifuba somoya yisimo esingalawuleka ngemithi efanele, futhi insika yemithi yokwelapha isifuba somoya iwukusebenzisa ama-inhalers. Ama-inhaler aphephile ukuwasebenzisa, kulula ukuwasebenzisa, azilutheki, zinganikeza ukukhululeka okuhle ezimpawu zesiguli, ngaphezu kwemithi efana nama-inhalers. Neminye yemithi ephuzwayo engase inikezwe iziguli ngezikhathi ezithile. Kubalulekile futhi ukuthi abaphethwe yisifuba somoya bathathe imijovo yabo yaminyaka yonke yomkhuhlane, ngoba sithola ukuthi esinye sezici ezibalulekile ezibangela ukuba isifuba somoya somuntu sikhule futhi sibhebhetheke, futhi sibangele ukuhlaselwa yisifuba somoya, ukutheleleka. Futhi enye yezifo ezivamile esibhekana nazo izifo ezibangelwa amagciwane, futhi i-influenza ingenye yegciwane elingabangela ukuhlaselwa yi-asthma. Ngakho-ke sebenzisa ama-inhalers akho kahle, gcina isifuba sakho somoya silawulwa, futhi uphile impilo enempilo nenezigigaba.